Ngiyanibingelela nonke egameni Inkosi yethu nomfelo wethu Kristu Jesu. Namhlanje nginembuzo emithathu engifisa ukuyibuza umfowethu la enginaye kafushane mayelana nesihogo. Sawubona mfowethu. Sawubona futhi. Ngabe mfowethu uyakholelwa yini esihogweni? And ngicela ukuthi uchaze uma kuukuthi uyakholelwa ukuthi kungani ukholele esihogweni. Futhi uma ungakholelwa esihogweni uchaze kafushane ukuthi kungani ungakholelwa esihogweni. Mhlambe impendulo nje elula kulombuzo ukuthi yebo ngiyakholelwa esihogweni and ngiyathokoza ukuthi sibe ne discussion kule topic kumina ebaluleke kakhulu itopic ngesihogo because itopic esingasayitholi kakhulu emapulpit amaningi because kufanele accommodate abantu, kufanele singenza abantu bafile bad, singenza abantu bafile negative. So this is one thing okufanele uyigudluze pulpit if everyone has to feel good. If you want cheap Christianity, itopic yesihogo into yokuqala okufanele uyigudluze epulpit lakho. But itopic yesihogo cannot be ignored mawufunda ibhayibheli. The reason why ungekwazi ukuignore ingendlela eappearisha frequently ngakhona, indlela evela now and then ngakhona. Inkosi yethu Jesu yona nto eshumayele ngaphezulu kwayo yonke into ekhona phansi komthunzi welanga. Ukhulume ngesihogo ngaphezulu kwezulu uqobo lwalo. Inkosi uJesu uwonishe abantu ngesihogo and we know usually ukuthi inkosi yethu uma kuyabona abantu bezixuku ziningi kufanele ba-address the very first topic inkosi eyicabangayo is to tell them about hell, is to warn them about hell. And itopic yesihogo inkosi ibingayikhulumi to threaten, ibiyikhuluma to warn, ibiyikhuluma so that people flee from i-judgment kaNkulunkulu ezayo kubona. It is to ukubuyisa umqondo wabo ekuthenini yini ezokwenzeka uma abantu bengaphenduki bephendukele kuNkulunkulu ophilayo. So isihogo I believe ukuthi sikhona and I believe ukuthi izwi likaNkulunkulu lifundisa ngokucacile ubukhona besihogo. Ilizwi likaNkulunkulu now and then ulizwa lithi ongenza ukuthi uyophosa esihogweni somlilo, ongenza ukuthi uyophosa esihogweni somlilo, noma wenza ukuthi uyophosa esihogweni somlilo. I don't think ukuthi it's possible ukuthi ube yi-Christian biblical and deny the reality of hell. Mfowethu, siyini isihogo ngokwezwi likaNkulunkulu? Ngokwezwi likaNkulunkulu isihogo nayi definition esimple yokuthi siyini isihogo. Ukuphanishwa komuntu ephila kuze kube phakade. Meaning punishment uNkulunkulu ayinikeza umuntu hayi unconscious but ephila, and leyo punishment eternal kuze kube ngunaphakade umuntu ephanishwa egwetshwa uNkulunkulu. Meaning one person may ask ukuthi why is it ukuthi isihogo umuntu mayigwetshwa kuso kungafani namanye amacala? For example, if someone commit icala maybe le rape uyakwazi ukugwetshwa 5 years akhishwe, abulale mhlawumbe agwetshwe 5 years akhishwe. Why is it ukuthi uNkulunkulu mayigweba abantu abagwebe eternally? That forms the definition yokuthi siyini kahle kahle isihogo. It is because number one, isono senziwe kuNkulunkulu ongunaphakade. And into eyenza ukuthi isono sithatha umuntu simfake esihogweni kuze kube azahlale khona kuze kube ngunaphakade ingenxa yomuntu isono esenziwe kuye. Angikwenzele isibonelo esisimple. Uma kuthiwa wenze icala enganeni yakho uyakwazi ukuxolisa enganeni yakho udlule. Uma uxabene nonkosikazi wakho shosho kunama consequences, either kuzolala kungadliwe endlini noma kuzobanjani, but as more authority khuphuka yomuntu omonile, the more severe is the punishment. Uxabana neboss yakhe emsebenzini, your life can be ruined, ingakuxosha and so I punishment depende kwi authority yomuntu offendwayo. So since isono si offend uNkulunkulu ongunaphakade, since isono si offend the highest being in the universe, it fits ukuthi umuntu owona uNkulunkulu ahlale khona lapha conscious ephila kuze kube ngunaphakade. Mhlawumbe kunomuntu obuka njengamanje oyibuzayo ukuthi ngingenza njani mhlawumbe ukuze ngigcine ngingayitholi ngisendaweni ekanje. Ngabe mhlawumbe khona into umuntu angayenza ukugwema into ekanjalo? Incwadi yamaHebheru chapter 1 isichazela ngenkosi uJesu Kristu, ithi uNkulunkulu endule sekhulumile ngeindlela eziningi
nangamathuba amaningi nangabaprofeti, kodwa esikhathini samanje ukhulumile ngendodana yakhe, and the whole chapter ihamba isichazela indodana kaNkulunkulu ukuthi ubani le ndodana uNkulunkulu akhulume ngayo. Ebese makuqala uchapter number 2, uchapter number 2 ithi ngasiqaphelisise sikuzwileyo funa mhlawumbe sikhukhulu ngokuba konke ukungalaleli okwenziwa ngemessage ezange ingelosi kwabuyisela uNkulunkulu wakuphinisela, bese kuthina siyawuphunywa kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungakana. That gives us a glimpse yokuthi lezi zinto ezimbili zibalansa kanjani. How do you escape and how do you let yourself to go into hell? And isimple into esho umbhalo wamaHebheru uthi masiqaphelisise sikuzwileyo. Kuyini lokho? Ukuthi uJesu Kristu uyindlela eya kuNkulunkulu, ukuthi uJesu Kristu yena yedwa solution, uJesu Kristu yena yedwa remedy, uJesu Kristu yena yedwa abantu bethatha ithemba labo belibeka kuye okwazi ukususa abantu esihogweni. Why uJesu Kristu? Because uJesu Kristu uphile emhlabeni, elethwe uNkulunkulu, esuke ezulwini, esuke esihlaleni sakhe sobukhosi, wafika emhlabeni wembatha inyama. John chapter 1 verse number 14, ulizwi wangena enyameni, sabona inkazimulo kaYesu ngathi indodana ezelwe yodwa egcwele umusa neqiniso. Uma efika ulizwi emhlabeni wafika waphila impilo eyahlula wonke omunye umuntu oke wakhona emhlabeni. For 33 years inkosi yethu uJesu Kristu obey uNkulunkulu, for 33 years ingakazi icabanga isono, ingazi izindle ngesono, iphila impilo engcwele. And ngaloko kuphila kwayo impilo engcwele, Apostle Paul 2 Corinthians chapter 5 verse number 21 uthi ongasazange isono wamenza isono ukuze kuyena sibe ngokulunga kwakhe. Meaning ngokukholwa kuJesu Kristu izono zethu zonke zibalelwa kuye, bese kuthi ukulunga kaJesu Kristu kubalelwa kuye. Meaning ayikho indlela engasusa umuntu esihogweni ngaphandle kaJesu Kristu. Let me say this, ayikho goodness umuntu anayo engamenza escape isihogo. Ayikho into umuntu ekuyena ngaphakathi engamenza ukuthi akwazi uescape isihogo. Ukuze uescape isihogo awudingi deliverance, ukuze uescape isihogo awudingi prayer, ukuze uescape isihogo awudingi lutho, udingi faith kuJesu Kristu. That is the only thing eyothatha umuntu imfake ezulwini imkhiphe esihogweni. Actually ukuphuma esihogweni defines igama elithi ukusindiswa, because that's where igama elithi ukusindiswa liqhamuke khona ukuthi uma sithi sisindiswe from what? From eternal punishment esesihogweni. And ngaphandle kwesihogo igama elithi ukusindiswa al exist, ngoba uNkulunkulu usindise esihogweni akade kuyi destination ekade even abantu abangakholwa kuze kube namhlanje they are heartbeat away from hell. Wonke umuntu ongakholwa is approaching closer to hell every day ayiphilayo, but uJesu Kristu yedwa ofikile emhlabeni waphila impilo engcwele wafa ngenxa yezono zabantu. Uma umuntu ethatha ithemba lakhe libeka kuJesu Kristu, that is the only way to escape hell. Ngale kwaloko there is no solution. Bonke abantu bangaya esihogweni, bonke abantu bophelele kulahleni ngunaphakade. The solution is Jesus Christ. Uthi ngiyindlela, ngiqiniso nokuphila, akekho oyakubaba ngaphandle kwami. Meaning masifuna ukuya kubaba, sifuna ukuhlala noNkulunkulu, enjoy comfort kaNkulunkulu, there is only one way, ukukholwa kuJesu Kristu. Sikholwa kanjani uJesu Kristu? Sikholwa ngezwi lakhe. Luke chapter number 16 inkosi senzela iparable yabantu ababili, kukhona isicebi kube khona uLazaro. And laba abantu ababili lithi izwi lenkosi, isicebi sasibusa sinayo yonke into, uLazaro ehlala ngasemnyango wesicebi. Uma ehlala ngasemnyango wesicebi uLazaro, izwi likaNkulunkulu record ukuthi ngisho izilonda zakhe zikhothwa izinja. And uLazaro kwafika isikhathi la efa khona, lithi izwi likaNkulunkulu waya esifubeni sikaAbraham. Mike kuthiwa esifubeni sikaAbraham, it's a way ekhombisa ukuthi kuma Old Testament Jews bekuyindlela edefine izulu ukuthi ila khona uAbraham, because ubaziwa ukuthi is the father of faith. And uma esifubeni sikaAbraham umuntu is being comforted. And on the other side we have isicebi esekulahlweni esesihogweni. And ngiyathanda indlela inkosi uJesu uma isicebi sifuna ukuya ezulwini uthi akulalelwe oMose nabaprofeti, meaning there's only one way esikwazi ukukholwa ngayo, uJesu Kristu oshunyayelwe ngezwi likaNkulunkulu oze ngoMose nabaprofeti. That refers to the revelation uNkulunkulu asinikeze yona okuyizwi lakhe, meaning uJesu Kristu oyisa abantu ezulwini asizakheli yena, indlela ezulwini asizicabangeli yona, ile ndlela edifinewe izwi likaNkulunkulu. I think that's where even the 5 solas based ukuthi we are saved by Christ through the scriptures, through a message of the holy word of God. Ekhathini ezahlukahlukene endulo uNkulunkulu ukhulumile ngezindlela ezahlukahlukene, kodwa manje ekhathini uNkulunkulu ukhulumile ngomntana wakhe enguKristu Jesu. Siyabonga kakhulu kumfowethu uNqobile. If you have any questions regarding this topic, do forward those questions on our page RCM Live, and you can also inbox us and we will reply. Siyabonga kakhulu.